Sanibonani ngiyabingelela uprofessor uBaba Mnguni indoda engazalwanga indoda wasikhona isehlula amanye amadoda umthandi wabantu ubaba wezizwe iningi 2022 ngibuyile kakhulu ngizothi nje kubantu bami onyakeni omusha abaphile emakhaya onyakeni omusha ngifisa izinhlanhla ngifisa izibusiso kuyilonyaka sewuqala into enkulu kakhulu engizokhuluma ngayo namhlanje ngizokhuluma ngoVula kuvaliwe uVula kuvaliwe siyawazi njengemithi ekhona endulo noma emakhaya kubiwe ngayo isibaya kuye kwenziwe ngayo mhlambe kubiwe isimo samagceke kutshalwe uVula kuvaliwe induku leyo esiyithanda kakhulu thina inyanga ngoba iyasisiza ekuvuleleni abantu la okuvaleke khona kodwa namhlanje ngizosho ukuthi awafana amazwe izinduku futhi zinamagama afanayo cishe zingafani masuyiqhathanisa unyakeni odlule ngeke ngathatha indlela ngayale eKenya phambi kuba ngiye eZimbabwe ngafike phambi ukuthi ngiye eZambia ngafike ngawuthola umuthi okuthiwa uVula kuvaliwe lo muthi wona okwazi ukuvula into zomuntu kodwa manje masuqhathanisa uyabona ukuthi ngempela iyenzeka into esuke ifunwa umuntu ukhiyeke omkhulu owenzakalayo ilewo ukuthi ngalesikhathi lesi uvakashile usekhaya uvakashile kuDisemba nawe ubuya ekhaya kutholakala manje ukuthi ayikhona kunabantu abanomona kunabantu abanenzondo yokuthi awusibanibani ubevakashile usibanibani ubefikile ufike washintsha ikubo ufike washintsha ikhaya noma ubezocelwa noma ubezolotsholwa bese kuthiwa hayi ngeke kufuneka simshaye ngokuthi simvale uvela uvaleke usabathe uthi emsebenzini khamba kahle kumane kube nenkinga manje ukuthi hayi sebeyakumisa emsebenzini ubudlelwane beniqalile nafisa ukuyolobolana ngoDisemba hayi nakhona futhi sekuneyinkinga ubelethisiwe into ezovala izinto zakho okuyinto futhi leyo ke eyenzakalayo nomntwana eqeda isikole kukizele kujatshule kuphuma result ukuthi ingane iyahamba izongena euniversity ingane iyahamba iya kuphi kodwa manje kutholakala manje ukuthi akusenzeki manje lokho ngoba sekukhona sebeyivalile ingane siyasifuna isikole siyasitholi siyawufuna umfundaze ayisawutholi kuvaliwe lento ke inzima kakhulu ngoba abantu abaningi bagijima beze beyothwasa bagijima beze bedla amagobongo kanti ukuvaleka kwezinto okuyikhona khona okwenzekile liyavaleka ke impilo yomuntu ime inganyakazi iyavaleka inhlanhla yomuntu ime inganyakazi iyavaleka imfundo yomuntu ingamsizi ngalutho ngoba kuvaliwe lento lena abanye bayenza ngokomndeni thola ukuthi lento yenzeka bavale ngokwedlozi lasemndenini umndeni wakubo amadlozi akubo abantu abangasekho bakubo ibona manje laba abavala ukuthi kungalungi lutho la ekhaya ngizothi ke ngingumthandi wabantu kunekhambi ke okuthiwa uVula kuvaliwe okufunakala ukuthi silisebenzisa sazi ukuthi lizovula lezo zinto noma ngabe kuthiwa zazakhiwe ngaluphi uhlobo noma kuthiwa zazenziwe ngasiphi isimo kwavalwa kodwa kuvuleleke kulandela okulandelayo kodwa ukuvuleleka kwezinto zakho akwenzeke intanda yiba nayo phumelela njengabantu abaphumelela nayo nawithole iminyango yokuthi impilo yakhe ihambe phambili khona ingane njengamanje uzothola ukuthi ifundile yaphasa kodwa izohlala ihlalele nje ukuthi ayithathwa ndawo kukhona nalento kuthiwa uNSFAS osiza izingane usiza noma ngayiphi ingane mayiphase kahle kodwa uyathola yakho ayizokufinyelela kulelo thuba lelo ngesimo sokuthi bayivalile ngani ngoVula kuvaliwe uVula kuvaliwe ke wona ke osisizayo thina ke njengabantu ke abangabelaphi ukuthi ke umuntu mayesethi ke cha ngiyacela ukuthi ke ngivulelwe bese ngisebenzela wona Baba Mnguni umthandi wabantu khafushane
bengizosho lokho ukuthi qaphelani ngovula kuvaliwe uyakwazi ukuvala futhi uyakwazi ini ukuvula uNkulunkulu ke abe nani ngiyathanda ngokugcizelela ukuthi kulokho angeze kuya eWitbank njengoba nazi ngila eMidlands zone 5 Kosi Street ila ngizobe ngisebenzela khona umhla ka4 umhla ka5 umhla ka6 angizokuya eWitbank ngizoqala ukuya eWitbank ngomhla ka esonto lokuqala kuMarch bese ngiphinda ngisho nokuthi abane number 8066 ngiyacela bayidelete ayisasebenzi kimi singena eqoleni wonke umuntu onenumber 8066 Vodacom wami angayisebenzisi kodwa nazi inamba engitholakala kuzo sizobhalwa la ngaphansi nizozibona nikwazi ukuthi ke nifonele kuzona ilokho engiphethe namhlanje ningakhohlwa ukuthi uma ufuna ukuya TikTok nakhona futhi akhona ama video siyawafaka noma uthiwa ufuna ukulalela ngaluphi uhlobo ku Facebook uzokwazi ukuthi ungene futhi nakhona utholakala Baba Mnguni umthando wabantu inkosi inibusise amen